Asesikhulume nganawo umhlola lo. Kule season ezoqala iOrlando Pirates izodlala ama-competition ayi5. Kula ma-competition lawa ayi5 bazodlalela i-Betway Premiership, MTN Net, i-Nedbank Cup, i-Black Label Knockout, wara nginake sisile cup le. Masobe i-Champions League. Kula ma-cup lawo 5, i-Pirates imele ingapheli isizini engayiwinanga shay 1 or 2. Nayo-ke inkinga la iqala khona. Ngiyazi abaningi bayaphikisana nami but yabo isquad esinaso. Isquad esinaso ngeke sikwazi ukusisiza ukuthi si-challenge i-league, siphinde sizo-challenge for ne-Champions League. Between the two, kuyomele sacrifice okukodwa. Ngiyazi ama-cup azoba with ama-cup. Vele okujwayelekile but between i-Champions League ne-league, kumele sacrifice esizodwa okukodwa. Mina ke ezumlandeli ngingajabula siwine i-Champions League more than i-league. Ngicela ngizwe kahle. Ngiyazi mhlawumbe ningathi hayi ngiyabheda. uRivero kule season le une-pressure. Une-pressure uthi kumele deliver ngempela. And ama-fans amaningi ngiyezwa elokuthi afuna i-league. Ya i-league kade sagcina ukuyiwina. Sagcina ukuyiwina. Amanye ama-fans wethu akaze ayibone iOrlando Pirates iqhula i-Champions League. Kwamina ngaze ngiyibone Orlando Pirates but istar sinaso. Yini why kumele siqhule? Ngokwami mina ngibona kungcono sithi sifika nje kwi-Champions League sivele siyiqhule. Kunamanye ama-club aclaim ukuthi ama-club amakhulu ayezama ukuyiqhula okwesibili. uBackdoor usavuma manje. Bazama ukuyiqhula yesibili abakwazi ukuyiqhula manje. Thina mase siyiqhule sibe nezitaya ezu2 ejezini lethu. Lokho kuzoprove ukuthi vele sibakhulu nabo. I-league vele into abayijwayele bazoqhubeka bayithathe. Thina mase sitholile lo i-Champions League le bahlezi beyikhalela xoshwa ucoach ngoba bayiwini. Mase siyithathe thina lo ungaprove kakhulu ukuthi hayi cha singenhla kakhulu. Angazi kodwa phela abanye abantu bangacabanga ngenye indlela but mina ngangcono sacrifice i-league for i-Champions League. Sacrifice i-league for i-Champions League. Mhlawumbe ngizwa kahle. Noma nibona kungcono siwine i-league. Yabo, ukuthi kwi-Champions League kunzinyana ukuthi siyiwine. Yabo nje akunziminyana ukuthi siyiwine. Mase siyiwine bangabona ukuthi cha. Bawothi singenhla kakhulu, yabo. Bayabona impela. So ngangcono siwine yona le. But ke phela ningasho kunye kuma comments, yabo. Yena uJose Rivero uhleli kuyi-pressure ngempela kule season because mengahluleka ukuwina one of the 5 competitions esikuona angayithola esexoshwa ngempela. Hayi ukuthi ngimfaka i-pressure as if no ngimfaka i-pressure. Like we need the league, we need the Champions League, we need yabo ama-cups, yabo. But yabo the two le engiwa efile la top, those are the main priorities as a team mele siyithole. Like those are the main priorities. Inking ischeme sethu. Like ischeme sethu, like there's something about ischeme sethu. Bengasho ukuthi si-challenge kokubili but ischeme sethu asikho that strong, yabo. Sinama injury amaningi abhaya kakhulu and the center we can't be having ama injuries e-center njengokuthi imelimala. We need to have ama backup players. Ngiyazi uthengiwe Raseboja udlala e-center but yabo sidinga labo badlali labo abalitali ngempela. Ubusa Raseboja sikaye simbone idlala. Wadlala ku-pre-season but yabo kwi-Pirates manje kubaloni wadlala efika kwi-Pirates. Wadlala ama-game afew sabona ukuthi hayi ubaloni uyaleka, yabo. Kumele athukulona kancane but we need those little players. Mekuphuma umdlali ngene omunye ontswempu, yabo. Nje i-position ne-position imele ibe nomdlalo ontswempu. Lapha kwi-position ya Tito Masonganye. Mekuphuma Masonganye kuzongena ba? Kuzongena uDlamini. uDlamini sike simfaka uDlamini ekhona lo uMaswanganye. So we need umdlali ozokwazi ukureplace uMaswanganye. Umdlali nje ozokwazi ukureplace uMaswanganye. Ngeke uzosho ukuthi uKapinga mfethu. Angazi. Kapinga ngimuzwa mina hayi kabi. Yabo ka right back
kuno Van Rooyen, kunoShandu, kunoMonyane, kunoLebitso, yabo. Ngithi ngala kube khona uMark uzobuya soon, kube khona uHotso, kube khona oMayela. Esiswini esenta khona oSandile Mthetho, khona oSibisi, khona oGxo, khona oSesana, khona oNdaba. Inkinga mina engikhala kakhulu khona isesenta cause istrikeni sinoMabasa noMagopa noLepasa. Ama-winger uGilberto, uMfukengi, uLomshida lo uSalengi, uKimvidi. uKimvidi ungamdlalisa zicamp but uKimvidi uthambile. uKimvidi akwazi ukudlala njengoMaswanganyi. uMaswanganyi une-sense of i-direction. uKimvidi usathambile, usadinga ukujima uKimvidi, like udinga nje imasela uKimvidi. But-ke angazi bafethu, angazi ngicabanga kanjani. Ngibona kuyikiphi ikhaphu uJose Rivero angasacrifice yona between the two cause lawa amathathu angezansi ngeke iphele isizini singawawinile, yabo. Ngenzeka nje siwawine amathathu noma siwine 2 but nje the 2 ephezulu le yipi enibona kungcono ukuthi iPirates i-sacrifice eyi-1 iwine eyi-1 cause ischeme sethu asipromise kakhulu amfuqama sona sikhona but asinginikezi lolu gqozu lolu uthi hayibo singayithatha zo2 zona kona mase siyithathe zo2 ngajabulisa kodwa yabona phela eAfrica kunama-giant angempela, hayi la abayiclaim ukuthi ba ama-giant asePitoli obhuqwini.